Indaba ze-1KZNTV ifundelwe uphilano kaCebekhulu komzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonani. Nazo kuyizona ehamba phambili namuhla. Abayizwa eyomngowokhuvethe abefundisi. Lusayindida kwabanye iphasika. Kanti bathi kube bayizinyanga ngabe bayalukhwifa ukhuvethe. Siyanemukela kwindaba ze-1KZNTV udaba lwethu kuyilona olahamba phambili. Abafundisi bamabandla ahlukene bazwakalisa ukungenami kwabo ngendlela abaphathwa ngawo uhulumeni nokuthi abazalwane kumele baveze iqebhezana ezingumfakazi bokuthi bagomile okanye imphumela yokuhlolela ukhuvethe uma ngabe bengena kendaweni yokukhonzela ngeinkonzo zephasika. Labafundisi bathi abazalwane bayakwazi ukuziphatha abahloniphe nemigomo ye-COVID-19 kanti bathi ke bayashayeka nakwiminikelo njengomengameli wezwe uCyril Ramaphosa amemezela ukuthi kuqhutshekwe nesibalo esinguhafu wabantu mangabe bezobuthanela endlini. Inhlangano yezenkolo iSouth African Council of Churches ihlangane nabefundisi bamabandla ehlukene ngenhloso yokwethula uhlelo lokugqugquzela abazalwane ukuthi bagome. Olenhlangano uPulane Baloyi uyachaza. Okay, our message today that we were relaying to the church leaders was basically or mainly to introduce the Faxum Mzansi campaign, which is a campaign formed by the Religious Forum Against COVID as a campaign to increase vaccination uptake, working very closely with the interfaith communities. Abefundisi bathe uhulumeni wabashaya indiva ngesikhathi kuqala ukhuvethe. Kanti ke bathi abazalwane abafundisekile ngomgomo wokujovela iCovid-19. Usuka kuqale iCovid asathwanga njengabantu ababalekile uhulumeni wethu. Ngaso sonke isikhathi kuyabonakala ukuthi njengebandla njalo siqanywa sesitshelwe izinto eseyinqunyiwe esingatshelwanga zona sahlalwa phansi satshelwa zona. Ekulimaleni ke silimele kakhulu ngoba sinenqwabe abantu abashonile ngenxa ya iCovid emabandleni bathe mabeshona kwafanele wena mfundisi uhambe uyobaphambili ututuze labo bantu uhambe uyobanikeza ithemba uma besikhathada abantu mabengekho ndawonye endaweni A1 wena mfundisi ngeke uzukwazi ukusuka from point A to point B uhambele zonke lezi indawo lezo baduduza kanti balimela abantu badinga ukududuzwa as much as uma umuntu elimele enyameni edinga isibhedlela na kanjalo uma ilimele emoyeni udinga uNkulunkulu. Indaba yevaccine i-challenge especially kumakholwa ngoba ayifundisekile kahle ukuthi uma uyithatha kwenzakalana empilweni futhi njengoba kuthiwa iyabooster nokubooster amele sitshele ukuthi ibooster kangaki noma uzokwenza kanye nje emva lokho noma into esezoqhubeka impilo yakho yonke lento leyo. I think kubalekile ngoba ngisho ngathi ibandla liyacelwa ukuthi likhuthaza abantu ukuthi bavaccine but there's no enough information ekhona futhi ebalance ngoba uza ukuthi umbuso usho lokho the president the command council bakhuluma lokho kodwa mawulalela other scientists researchers bakutshela lokho manje akubi ne consolidated information ongazi ukuthi uthatha yona ugijime nayo so lokho kuletha confusion lokho and as a church again we are a spiritual body so izinto asizibuki kuphela scientifically and biologically siphinde sisibhengeso lika moya so there is a need to balance lokho ukuza abantu especially in the church bathole into ekuyona yona ecacile bakwazi ukuthi when they take a step to vaccinate but siya vaccine because of this even nalabo bathi we don't vaccine nabo futhi singaba reject sibanike a platform yokuphefumula ukuthi why they don't do it. Baphawulile abefundisi ngodaba lokuthi kuzomela abazalwane baveze iziqebhezana zokugoma bathe bona kulele kumuntu ngamunye akumele baphoqwe. Labefundisi bathe uhulumeni kumele akwenze kwizinhlaka zonke lokhu akwenza emabandleni. Kanti ke baqhubeke bathi ngesikhathi sokhetho kwakungekho njena. I think ukujova into eright. I for one nje ngijovile into engayisho engahlonize ngayo kodwa since kwabekeka vele ukuthi kuyilengelo lomuntu ukuchoose ukuthi uyajova noma akajovi yini. I don't think mina kufanele ngize ngithi umuntu akaveze proof yokuthi ujovile yini. Emabandleni sizoya so ngikholwa ukuthi siyayazi protocol ye distancing yokusanitizer if we maintain those things and simethemba futhi uNkulunkulu ke phezulu kwakho konke ukuthi unathi uzosivikela. I don't think ukhona into esingayesaba
kodwa kusalayo uyena uhulumeni owathi kuyilungele lo muntu ukuyinqumela ubuyajova noma akajovi. Kodwa iyalilimaza ibandla lento ka50% ngesizathu sokuthi kunabazalwane abangaye einkonzweni during nje unyaka abaya ngephasika kuphela. Now uma ke sekuthiwa akuza abathile abangezi one usuku umuntu usumulimazile spiritually ngoba kulapho bevuseleleka khona. So singasho sithi njengebandla leka 50% noma singayizwa kahle hle kodwa asisho ukuthi simelene nayo phese kodwa ngicatha mbe bezingaba khona ezinye zezindlela ebezingasetshenziswa ukuthi mhlambe kulekeleleke ekutheni bonke abantu bafinyelele ekutheni bagcine beyile einkonzweni ngoba uma kuukuthi izinto ezithinta angikusho nje lokhu ngingahlonizi ezithinta ama political parties there is no 50% kodwa mase sekuthinta izinto zamabandla kuqala kube khona 50% kanti iCovid eyasebandleni yini noma iCovid eyethu sonke why mengabe ku campaign for ama election u50% akukho kodwa mase sefunekiwe enkonzweni kuba khona u50%. Into engiphatha kabuhlungu ephasikeni ngesibe nababazalwana kodwa na into ebiyenzeka ukosopolitiki bethu bebegcwalisa ama stadium ebebengenankinga nalokho abanandaba nebandla banendaba nabo ukuthi benzani banendaba nabo ukuthi bafila kanjani ngaleso sikhathi bekuvotwa sengize ngisabe nanokusaba nama statistics because njalo makuzovotwa kukuvuleka izwe konke into ihamba kahle nama statistics ayehla ngazi usikhona operator uma kuzovula makuzoyokhonzwa athi ukubanjwa kancane kuthiwa wanyukanyukile siya affecteka kancane and into ewesi kakhulu uma umuntu elwa nomuntu uNkulunkulu uyalamula but uma umuntu elwa noNkulunkulu ubani ozolamula. I don't think ukuthi uhulumeni wethu uyayifuna leyo because the time ibandla lihlangene liyalwa nezifo the time ibandla lihlangene liyalwa nezinto ezinto ezishaya umphakathi kodwa mahlukene ibandla so bathandazelene kwabona ukuthi bayalwa bodwa so thandazanini. For me it's really limiting the church because mawuya emall will you be asked to produce icard mawungena esitolo emall mawu produce icard lokuthi uvaccinile icard lokuthi you've tested before kuphela ama hours ngalawa bekiwe but for the church I think iyasilimita lonto leyo siyibandla thina siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uyosisiza uzoba nathi uzosivikela simbonile sivikela ku level 5 manje ama levels awasekho in fact but usivikela uNkulunkulu singcwaba singabafundisi phakathi kwe COVID and all that angiphiki ukuthi isiphathile abaye bashonile and all that but uma sekuthiwa ibandla manje mele produce something I think is not a fair treatment. We have the right to practice ireligion yethu and la emhlabeni nase South Africa nje bahlonipha iconstitution umuntu nomuntu unelungelo lokuzikhethela ukuba into uyayithatha noma akayithathi mhlawumbe uGovernment ngizomela sitshele ukuthi ke mhlawumbe amalungelo abantu ayacindezelwa uma ke kukhona ezinye izinto ekumele zenzeke akuveze kube sobala lokho we need to know that. Amabandla amaningi athembele kwiminikelo yabazalwane kanti ke abefundisi bathe kukhona amabandla asavalwa ngenxa yokuthi imali yayingasangeni. Ibandla liyafana kakhulu nebusiness liyafana kakhulu neindawo lezi zakho uhulumeni ukuthi uma kulimala imisebenzi automatically nebandla lalimali lilimele kakhulu la bekunezindle beyirentiwa befundisi balahlekelwe izakhiwo and no one onendaba ukuthi ake sizame ukuphakama uhulumeni uzoma athi ake sizame ukuphamisa lamanye amabhizinisi ashayekile kodwa nobody onendaba namabandla akeke njengamanje ukuthi njengoba eshayekile aluza izakhiwo aluzwa ama sound system avalelekile ama sound system emahholo ngoba wakwazanga ukukhokhelwa abefundisi abakazwanga ukuyikhokha lezo inyanga lezo nobody cares ngalokho. Singakucela kakhulu ku government wethu ukuthi abefundisi nebandla alinikeze irespect elifanele when it's come to ama issues anjengalawa la khona kuthinta kakhulu abazalwane ngoba labantu abasuke belapha phansi abazalwane abakhonziswa abefundisi na kumele ke mengabe kukhona into ekhona babehlonipha abefundisi bahlale nabefundisi phansi bawuza umbono wabo nomuzwa wabo nenhliziyo yabo bangavele nje bathatha izinto baziqhamuka sebezi implementa abefundisi bengazange bahlale nabo phansi.
Ngu-Ayanda Dube. Wezindaba ze-1KZNTV, ngibika ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele ey'tolo siyabuya nezinye indaba. Umholo weqembu le-ACDP KwaZulu-Natal aphinda abe umholo webandla lezenkolo e-African Church of Christ eliseNkodibe eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal umbhishobhu Sipho Manqele uthi abafisi into eyenzeka eminyakeni edlule nalapho bangakwazi khona ukuya ephasikeni ngenxa yomgomo yomvalelandlini. Ukusho lokhu kwingxoxo ethekile neziko lezindaba le-1KZNTV. Ngikubingelele mbukelo wezindaba ze-1KZNTV kuhlelo lwethu olukhethekile lapho sihleli khona no-Archbishop Manqele webandla le-African Church of Christ eliseMtubatuba. Ngikubingelele mbishop. Ngiyabingelela, ngiyavuma la mntatewethu. Baba, kuzokhumbuleka ukuthi izwe like lavalwa ngonyaka ka-2020 la khona amabandla engakwazanga khona ukuthi ayokhonza ngephasika. Kulonyaka nivunyelwe ukuthi nidedele ukuthi nikhonze. Ungabe leli phasika lizohluka ngani njengoba lizobe kuyiphasika lokuqala la nizobe nidedelwe khona emva kokuthi izwe lahlaselwa igciwane le-COVID-19? Mhlawumbe okokuqala engakusho ukuthi angifisi ukuyikhumbula le nto yokuvalelwa kwethu kuthiwa singayi emaphasikeni. Angifisi ukuyikhumbula iwumlando oyohlala uyisilonda kakhulu kithina njengabazalwane, njengamaKristu, njengabantu abathanda inkosi uJesu Kristu. Awuyazi injabulo esinayo njengoba kuthiwa nje asiye emaphasikeni sonke ngomningi bethu. Nakuba-ke kukhona intwana ewucopho encane eyokuthi kufanele kube nemalisti eminyango ukuthi uvacciniwe yini, ucheck umuntu ongena ngaphakathi uvacciniwe yini. Cha-ke lokho asikwamukeli. Asikwazi thina kuzobandlula endlini kaNkulunkulu. Thina endlini kaNkulunkulu ungena ngisho umuntu onochoko, kungene umuntu onaso noma isiphi isifo uyangena ngaphakathi endlini kaNkulunkulu ngoba yila abantu bephiliswa khona. Asikwazi ukuzokhethana phakathi endlini kaNkulunkulu ukuthi ungangena wena noma ngeke wangena. Sizongena sonke, ovacciniwe nongavacciniwe phakathi. Makhona ogulayo ngaphakathi simbeka izandla ngegama likaJesu uyaphila. Ngiyamuzwa ubaba ukusho ukuthi nongavaccinile novaccinile uvumelekile ukuthi angene ngaphakathi. Kodwa-ke uqinisekisa mhlawumbe ukuthi niyayilandela imigomo le bekiwe ye-COVID-19, ungabe nizoyiqinisekisa? Singakucela abazalwane ukuthi lokho abakwazi ukwenza bekwenze, kodwa futhi bengenzi into abangakwazi ukuyenza. Yini esingakwazi ukuyenza? Singawafaka amamaski. Yini esingakwazi ukuyenza? Singawaphatha izinto zokuhlamba izandla. I-social distancing sizwe ukuthi ayisenamsebenzi kangako, ayisabalulekile kangako i-social distancing. Kodwa lokho esingakwazi ukwenza ngeke sakwazi ukwenza. Siyabona baba, isikhathi esiningi uma kuyiphasika isibalo seyingozi siyanda noma siyakhuphuka. Ungabe nina njengamaKristu noma ebandleni nizoqinisekisa kanjani ezokuphepha? Kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi udriver ubekade edla amponjwana, uqinisekisa ukuthi anithathi nombani ashayelela amakholwa. Siyazi ukuthi mhlambe baba ninawo ama-branch azobe suka kude. Nizoyiqinisekisa kanjani ezokuphepha ukuthi anithathi nombani ozobe shayelela amakholwa? Okokuqala siyakukhulekela ukuthi uNkulunkulu eyinciphise ingozi emgwaqweni, asivikele. uNkulunkulu esimkhonzayo unguprotector, uyakwazi ukuvimba into ingakenzeki. Okwesibili, kukhona ofanele kwenziwe uNkulunkulu, ofanele kwenziwe yithina-ke lokhu ukuthi nathi uma siyoqasha itekisi noma yini ezosisa endaweni yokukhuleka, siqikelele ukuthi sifuna ukuhamba nomuntu ophilayo. Eqinisweni-ke kusikhube uba amanikazi bamatekisi uthi niqashe umuntu benike nje umuntu nje onenhliziyo embi,
umuntu ongakwazi ukukhuluma nabantu, umuntu ongahleki. Mayijina singamakholwa la, sabe siyacula ufuna ukufaka igqomu lapha yena elonganeni kwilongane yakhe. Izo zonke lezi zinto edala ukuthi mase nihamba umoya ningasebanye phakathi emotini. Sengenzeka noma imuphi kumonakalo ngoba uNkulunkulu uma kwaba nohiqihixi uyasuka uNkulunkulu akayena osiyalo akayena wesiphithiphithi. Ufuna ukuhlala endaweni enomusa, endaweni enobunye, endaweni lapho abantu benobudlelwane khona. Ngakho siyakukhulekela ukuthi amakholwa ethu meqasha abantu acele kubanikazi bama-drive ukuthi lo mfana wakho umaziyo ukuthi ukhanda qweke, cela ungasiniki yena, sinikeze umuntu noma usekhulile ophilayo othanda ukusevisa abantu, lokho kuyohlala njalo kusisiza. Baba sizokhumbula ukuthi ngonyaka ka2009 iningizimu Afrika iyahlaselwa imvula ezinamandla la khona abantu abaningi balahlekelwa impilo zabo, abanye basala dengwane bengenawo amakhaya. Naku manje unyaka ka2022 kuyaphinda futhi okufanayo sibheke ephasikeni. Ungabe lokho kusho ukuthini kuwena baba njengomuntu kamoya? Mhlawumbe ngiqale ngokukhalela bonke abantu bakaNkulunkulu abalahlekelwe ukuhamba kwabantu njengoba sibheke ephasikeni njena. Baningi kakhulu umuzi sibali sedlule ko300 akuyona into encane le inkulu kakhulu. Siyabakhalela kakhulu bonke abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu ebapholise ilonda. Okwesibili kufanele nazi ukuthi uJesu Kristu unesitha esimelene naye esingafuni into zakhe ube zenzeke, ogama laso kuuSathane. uSathane ke lo okuthi uma abantwana bakaNkulunkulu belungisela ukuthi ngaba enkonzweni efike zokwenza iphihle nje ukuze behlale phansi. Ikakhulukazi ke kuleli lethu izwe kunzima ngoba imithetho sisekelo namalungelo akhona avumela kwayena uSathane asihambe naye, asiwokhe naye, asisonte naye. Uma umuntu nje nosonta kwaSathane ayikho into engayenza kuwe, sonta kwaSathane njalo. Hayi sokuvimba ngayo imkhuleko kuphela, akukho kunye singakwenza. Kuwes dingamakholwa ke eyibambe iqine njengoba uNkulunkulu ahlomana ikhali zonke zikamoya ukuze ibe namandla kumelana namaqhinga kaSathane. Dinga sibambe ziqine ikhali zethu, sikhuleke kakhulu ngoba kwamanje nje singaphuma la uzwe kuthi uGudi uManqela kasafika ngaGudi, kanti ngenxa yokuthi uSathane uqonda ukona uGood Friday ukuthi ungabi impumelelo. Baba kwesinye isikhathi iphasika siyasibone liba ngoMarch, kwesinye isikhathi libe ngoApril. Omunye umuntu ongazi noma ungenalo lwazi ukuthi kungani kwesinye isikhathi kushintsha mhlawumbe ukusicacisela noma ukusivezela ulwazi ukuthi kungani kwesinye isikhathi liba ngoMarch, kwesinye isikhathi libe ngoApril. Iphasika Passover umkhosi wamaKristu. Kodwa lo mkhosi wamaKristu ngesikhathi wenzeka isenzeko sasokuqala senzeka kwaJuda kwaIsrael. Ngakho ke ikhalenda lakwaJuda lenyanga libiza ukuthi inyanga kaAbhibhi. Kubona akushintshi, kuhlala njalo kuLwesine, uLwesihlanu, iSabatha, isonto laleyo nyanga lalowo nyaka. Kodwa ngenxa ukuthi thina ke la eSouth Africa ikhalenda lethu aliqondani nelabo ngqo. Yikho kuye ngokuthi inyanga le esibuka phezulu imi kanjani ngakithi. Yikho ukuthi kudlu kancane phakathi March, isikhathi April, kodwa khona kwaIsrael noma kwaJuda ngaso sonke isikhathi kuyaziwa. Bekwaziwa ukuthi ngesonto isonto lamasundu akushintshi, kuyaziwa uPentecost alishintshi, amakhalenda khona straight nje amile awashintshi inhlobo. Lokho kushintsha ke okhona okuncane eSouth Africa abantu mabaku-understand ukuthi yingenxa kuba uJesu akabethelelwanga eSouth Africa, uJesu akavukelanga eSouth Africa, uJesu wabethelwa eJerusalem wavukela futhi eJerusalem.
ezalelwe eBethlehem. Baba ucacisa nje mhlambe ukubaleka kwephasika ningamaKristu. Omunye umuntu uyayibuza ukuthi mhlambe awu njalo bahlale baye ephasikeni. Usho ukuthini, lisho ukuthini iphasika kunina ningamaKristu? Iphasika isikhumbuzo. Eqinisweni sekuzikhumbuzo ezimbili manje. Kokuqala iphasika lalikhumbuza abantwana bakwa-Israyeli ukuphuma kwabeGibhithe. Kwahlatshwa imbuzi, kwabhecwa igazi nempongo ngesikhathi bephuma eGibhithe beya eKhenani, izwe lesethembiso. Phasika lokuqala lelo lesibili sesikhumbuzo sesibili sekukuthi kwathi ngelanga kwakufanele kuhlatshwe ngalo imbuzi kukhunjulwe iphasika elenzeka kwa-Israyeli eGibhithe bephuma kwafa inkosi uJesu ngalelo langa. Inkosi uJesu ifelani ke yona laba babekhishwe eGibhithe lokuhlupheka njengoba begcilaziwe. Thina sikhishwa eGibhithe lokuhlupheka sigcilazwa isono. Akusho ukuthi njaka yonke inkosi uJesu iyafa, sekuyisikhumbuzo manje. Njengoba nje wena mawenze usuku lakho lokuzalwa, akusho ukuthi usazobuyela esweni sikama wakho bese uyaphuma ngempela. Cha, uvela ube ngaka nje. Nakulonyaka siyakwenzela, nangonyaka olandelayo sikwenzela, nangonyaka olandelayo sikwenzela. Inkosi uJesu ke yasho yona yathi, thabathani nidle lokhu ukuze ningikhumbule. Inkosi uJesu yakudinga ukukhunjulwa, yazicelela ukuthi iyasicela senze njani sikhumbule. Yathi njalo masidla noma siphuza lesitsha esisiphuzayo simemezela ukufa nokuvuka kwayo koze kufika usuku eyobuya ngalo inkosi. Ngamanye amazwi isikhumbuzo lezi akhona ukuthi inkosi uJesu ifa iminyaka yonke, ivuke iminyaka yonke, sikhumbula usuku inkosi eyasithatha ngalo yasihlangula izono zethu. Yebo baba, ngiyakuzwa uthinta ukufa nokuvuka kukaJesu Kristu. Mhlambe ucacisela umuntu ongayena umKristu ukuthi uma ke lisebandleni nithi nikhumbula ukufa nokuvuka, kwamanye amabandla khona izinto abaye bazenze uthola ukuthi mhlambe ngolesine mhlambe badla isidlo njengoba uJesu Kristu wenza ukuthi uzoba setafuleni nabafundi ahlephile usipha kanjalo. Nenza kanjani ukukhumbula ukufa kukaJesu Kristu? Nenza kanjani ukukhumbula ukuvuka kukaJesu Kristu mhlambe nje umkhuba eniyayeni wenze emabandleni, indlela enenza ngayo? Ayikho into ebhalwe phansi umgomo njengepolice ukuthi wothi umkhumbula uJesu umkhumbule kanje, noma wothi umkhumbula esevuka wokwenza nje. Nje sengengalinganisa ngebirthday party yakho. Akho police esho ukuthi mangozi ukuthi kwenzele iphathi sikwenzele ebhishi kuphela, singakwenzele esontweni, sokwenzela noma yikuphi. Nakhona lapha ukho umgomo. Kuya ngokuthi ibranch yabazalwane lapho bekhona nomfundisi wakhona, umholi wakhona, babonisane ukuthi bazomkhumbula kanjani uJesu. Babonisane ukuthi bazokwenza kanjani mhla uJesu evuka. Akekho esingamnquma la sithi wena uJesu awumvusanga kahle noma wena uJesu awumbulalanga kahle. Kuya ngokuthi uNkulunkulu kulelo branch, kulelo bandla ngaleso sikhathi ufika umoya engcwele wathi ngikhonzeni kanje ngoba uNkulunkulu wethu uyasebenza. Angeke sakuphika baba ukuthi as much as kukhona abantu abazobe besephasikeni bekhonza, abanye lempolasonto bayibona kuyimpelasonto ukuthi bazijuxuze bajabule nabangani nehlobo. Mhlawumbe ukudlulisa isiyalo noma umyalezo ukuthi okay noma nizijabulisa kodwa nijabule nizibheke, ungadlulisa umyalezo uthini? NgokukaJesu ufisa ukube bonke abantu besindiswe, bonke abalazi belazi iqiniso, ngoba uthi iqiniso niyakulazi futhi iqiniso lona liyakunikhulula. NgokukaJesu ufisa ukuthi wonke umuntu uma kufika insuku zakhe zokuphela engayi endaweni errong kodwa ebe nokuphila okuphakathi. Noma ke sazi ukuthi isitha naso
siyaphuma simemeze ukuthi lento eshoyo ayilona iqiniso iliphutha. Kodwa bengayala ukuthi sicela ukuba abantu bonke bazi ukuthi uqala kokuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Uma bebona izwe, bebona umhlaba, bebona ulwandle, bebona konke okukhona, fanele bazi ukuthi kukhona wakudalayo. Uma ekhona lo wakudala kho ubani lowo? Lo wadala lento simdumisa nini? Ngoba uJesu akafuni lutho kithi, udinga udumo kuphela. Kube kuya ngami, ngabe bayahamba baya enkonzweni befike benikeza uNkulunkulu udumo, bese bebuya ke beyojabula enjabulweni yabo, kodwa ongabonwayo sebeshilo ukuthi umkhulu wena udumo lokufanele. Siphinde baba sithinte mhlambe udaba siyabona ezindabeni ukubulawa kwabantu besifazane nezingane. Mhlawumbe ukukhuza nje umhlolo ofana naloyo sibheke phasi ke nokubaleka kokuyikhulekela lento ukuthi sicebe uNkulunkulu ukuthi nasi isihlava sibidlanga sokubulawa kwezingane nabantu besifazane. Ngesingami ubukhona bezwe njoba linjena mina ngesingami ngisola uhulumeni ophethe izwe. Uhulumeni ophethe izwe ungathakana ndaba nathi. Uma kufa umuntu ufile njalo umuntu uvula idoketi kuphela njalo akuboshwa umuntu. Kade sizwa khona manje ukuthi kunabantu more than 500,000 abagcwele eSouth Africa ongebona abase-South Africa. Abangenazo ithupha noma inokuthi uma kubulele ukwazi umreport. Kuningi ngakubala ibhameshi eSouth Africa azasiwa ukuthi ingaki zigcinelweni. Uhulumeni akanandaba nalokho. Uhulumeni ufuna into eyodwa kithi ufuna ivote kuphela ukuthi mawumvotele. Ingane lezi ebulawayo omama laba nabo noma ungabatshela ukuthi ake sifunele uhulumeni ozosiza ozosivikela ngoba umsebenzi kahulumeni ukuvikela thina esingenawo amandla kulabo bantu abazikhondla ababhodla igazi lomuntu ongenacala. Umsebenzi kahulumeni ukusivikela ngoba thina kasinamandla. Kodwa cha abantu abanandaba nalokho ayikho into esingayenza. Kodwa ke nabo laba bantu abakwenza lokho ngoba bethotha ichance yokuthi sinohulumeni owiki. Phambi kaNkulunkulu bayoma one day bezilande ngamunye njengolokho abubekwenzile bese semzimbeni. Abantu besifazane nabo abafunda ukuyiqoqa. Ke beqome ngendlela efanele. Beyeke nokuqoba umuntu engazi ukuthi uqomephi, qomenini, kwenzakaleni. Izingane nazo asiprotected njengoba zincane nje idinga isandla sethu njengabantu abadala usuku nosuku ukuthi uyazi ingane ukuthi iphi yenzani. Ngingathokoza mangizwa kuthiwa khona iwash eselikhona elitholakalayo elingafakwa ingane elireport out ingane yakhe kuphi noma isiphi isikhathi. Sibonge kakhulu baba. Siliguqisa la uhlelo lethu olukhethekile bese niphathele zona mbukeli kuze kube ngokuzayo. Ake sibheke nasi isimo sezulu. Ninabenyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvuba amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla hlangabeze ngokuzayo inkosi mayinibusise.